kuza kanjani kuwena ukuthi kuno 3 to 6 months nje owusebenzela imahala nje? Yazi nje ukuthi mawutaxa nje wena 3 to 6 months nje usebenzela imahala ngoba usebenzela itax. Yayizwa lonto? Kuprove lokho, hamba uyobuka itax bracket ongena kuyona wena. Bese uyabuka ukuthi malini itax yakho yonyaka lapho. Bese uyabuka ukuthi above the taxable income ipercent elingakanani olikhokhayo, bese uyayihlanganisa lezo mali. Bese udivide ngemali oyihola ngenyanga, igross yakho yenyanga. Yabo? Bese angitshela ukuthi kahle hle izikhiphani for wena. Yabo, izikhiphani. Uzothola ukuthi kunezinyanga nje. Mhlambe 1, mhlambe 2, ngeke kube 1 kodwa. 2 mhlambe 3 usebenzela uhulumeni nje lapho. Phela wena muntu an employee utaxwa kakhulu on a sliding scale. Wena utaxwa kakhulu ukudlula ama companies. Ama companies ataxwa nge flat rate. Yes. Nakhona yehliswa ngo2023 lo flat rate aya ku 27% so ku 28%. Wena kodwa the more you earn, the more you pay. Hlakanipha ke. Kusho ukuthi awuzama ukubhitha lento yentela ngalesi sikhathi. Ubingile lo changes akasha. Othi ngizela noma yini, noma inini, noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Iyaye ithi le yansizwa ke engeke ngiyilalele elikhohliwe igama layo. Kodwa iyayisho ukuthi lento ekuthiwa i-financial intelligence iyayifaka lento ukuthi kumele uphinde wazi ngezinamba, accounting. Kumele wazi ngezinamba. Yes, accounting. Kumele uphinde wazi futhi ngemthetho, laws. Yabo? Kumele wazi ngemthetho involved la kwezezimali. Uphinde futhi wazi ngepower ye-investment. Wazi nge-investment. In investment it's when the money is making money. Yes. Sesingaku-eda ke nalokhu kokwazi market, wisdom yokwazi market. Financial wisdom. Accounting is the financial literacy. Check-a ke. Uyabona ukuthi ama companies ane advantage ngendaba ye tax. Uthi phela lo yambhemu. Kahle kahle lento ye tax ayiqalanga phela ukuthi izogadla kunina abantu nje enilapha phansi. Labantu abalapha phansi abangathatha entweni babethi akutaxwe laba ya inkunzimalanga lezi ezinemali, akube izona ezipenalizwa ukuthi zinemali azitaxwe. I-tax phela yaqala ngesikhathi kunezimpi, kufinancelwa zona izimpi. Hayi kwathiwa akutaxwe bona lapha, akube yibo ngoba banemali. Akuthathe kwaba broke, kwaba poor, kwaba rich man, kufinance wabaphuwa. Yabo? Waqhamana lo idea ngisazi ubani lo yambhemu lo. Hayi bavuma ngowelethu labantu laba lo 90% ongathatha entweni. Kwase kuthiwa ke ayiwayeza ukuthi uhulumeni imali imnandi. Wathi hayi lento ngeke ayehlele nakulaba i-working class manje ayisuke lapha ya from the wealthy people ayize la i-working class. Ayi wa get used to imali uhulumeni, weza ukuthi imnandi lento ekuthiwa imali mayiza kanje. Wathi hayi ayehlele nakulaba ya laba abaphuwa ke manje ayehlele nakubona. Hayi zakhala nje nxa zonke ke manje njengesigubhu sezayoni. Kwakhala bona laba kade bevuma ngowelethu. Akubona abantu abarich abathi akube khona i-tax. Hayi ke zakhala kanjalo ke. Yabo? Zathi mayikhala kanjalo ke laphana eMelika kwase kuba khona isimo sokuthi laba phela eqale kubona lento bahlakaniphile bananto ekuthiwa financial wisdom. Laba abanomnotho abawealth hlezi ikhona indlela bona yokuthi basebenze ngeloophole la kwisystem
ezovuna bona hlezi be ahead. Yes, baqonda ke bona kumele besebenzise ipower ye corporate. Yes, corporate power. Yayizwa lonto. Ungamona umuntu eyihambela lapha, umbone yena eyinkinsela nje ucabanga ukuthi mangabe mhlawumbe uzama ukumsiwa yena noma uzama ukwenzani, ucabanga nje ukuthi wena egameni lakhe khona into ozoyithola. Uthi mawuthi uthi akho lutho egameni lakhe, yonke into i-ownwa inkampani noma i-ownwa i-trust. Yayizwa lonto. Hayi yena hayi akho lutho la egameni lakhe. Yes, power ke corporate. Buka ke futhi upenda ayixoxe lo mbhemu lento athi uyazi ukuthi ke wena nje obusebenza nje ufike uhole bese uyathexwa bese uphila kuloko okusele bandla okuncane. Iyona into eyenzekalayo ngawe. Kodwa kwi-corporate bafike be-receive imali bayispende kamnandi kuloko akufanele ukuthi baspende kukona bese okusele kubo kwe-tax. Bayibona indaba? Akukho nice lokho. Wena uma ngabe usebenza kakhulu ushaya ama-overtime, you pay as you earn. Wenza ukuthi inkampani yakho oyisebenzelayo ibe more richer than you. Phinde futhi nohulumeni aphinde athi kuba richer kunawe. Mawuqeda lapho uyothi hulukuhlu ebhange. Angithi phela khona okusaloni noma okusa what hulukuhlu ebhange. Yikho ke lo ambhema agcine sethi mind your business. Ugcine sethi mind your business lo ambhema. Ngoba wena umind ama business abantu. Yabo? So ke nathi ke advice sebenzisa ipower ye corporate. Ipower ye corporate ithi you can earn revenue and then you spend, and then what is left you are taxed. Yabo? But as an employee you earn, you are taxed, and then you spend. You see? The more you work, the more you are taxed. So, can you try to prove lega 3 to 6 months of you working for the tax, ne? You working for the tax 3 to 6 months. You can do your maths there. Yeah. That yabona, there is something esokutshela yona ukuthi as long as you don't know the numbers, you are disadvantaged. If you don't know the numbers, you are disadvantaged, bro. You gotta know accounting. There is a story behind numbers, yabo. But for the purpose of this video, ile ukuthi use the power of corporate. Uhambo wa check ama benefits okuba ngamuzwa nje omunye ethi hayi akuthina sonke esoba nama corporate esoba all businessmen and business women and all of those things. But how do you know? How do you know? Without you trying, how do you even know? Whereas we career, there's a business side of it. Do you know that? So when you decide to make someone else more richer, the more you work, the more you make that person richer than you. So klafuna pinda kushika njalo futhi. Yabona if you don't invest, as more investor, you take it slowly. When I think to the power of compounding interest, it will get to the point la khona i-contribution yakho isinganasindo, because i-portfolio yakho isiyazi self-propela yona. Yabo, isiyazi self-propela yona. Mukafika nje mhlambe ku 100,000 uthola ukuthi 100,000 mungase kubo ukuthi there's a 1% movement for that day. How much is that? What is the 1% of 100,000? Didn't you make the money maybe okumele oyenza ngo 2 days when emsebenzini kodwa just in a single day?